Welcome to another exciting episode of Musa and Show. Here is what we have today. Sanibona, njengoba umkhonto wesizwe phathi bo-hoste i-press conference, bayikhulumile indaba yaseMpumalanga, odabeni elithinta umama uMary Phathi nomama u-Advocate Mkhwebane. Naloku ehlukana kwabo ukuthi omunye ahoste ngapha, omunye ahoste ngapha, ngoba lonto ikhombisa ukuthi behlukene. Kodwa-ke angifisi ukungena kuyo manje. Engifisa ukungena kuyo manje nengifuna ukuphawula kuyo into eshiwo uFloyd ngayizwa interesting kimi. Yingakho ngithi asike ngiyilethe phambi kwakho sixoxe ngayo sibonisane. Ngiyakucela kodwa kuvumelekile ukuthi imbono ethi ingafani, kuvumelekile. Futhi angeke sihlezi sibona ngasolinye njalo, kodwa lokho akungasenzi singahloniphani. Uma umbono wami uphambene nowakho iveza kahle nje ukuthi umbono singabizani ngamagama, singathukani, sihloniphane. Ngiyayithanda indlela esixoxa ngayo noma bekhona abazixhwanxhwanga abavele bafike basithuke. Kanti uma ucabanga ukuthi share information engelona iqiniso, si-correct usiphi information e-right. Futhi akusho ukuthi into ngoba wena uyizwanga leyo nto le ingamanga, cha. Kule channel bayazi abayilandelayo, i-propaganda asiyiphushi. I-video nevideo esiletha la isuke inobufakazi. Uma futhi into kuyinto esiyicabangelayo siyasho ukuthi lokhu siyacabanga, hhayi ukuthi effect. Ngizodlala ivideo eyandulela le nkulumo eshiwo uFloyd. Kodwa le nkulumo ezoshiwo uFloyd izobe iqinisekisa lokho okushiwo kule video. Kodwa lokhu indlela mina engizwe ngayo. Yingakho ngifisa ukuthi ngizwe wena uma usulalelile ukuthi wena uzwa kanjani. Mhlawumbe uzozwa njengami noma uzozwa ngendlela ehlukile kunami. Ngiyacela kusubscribe kwi-channel, ulike ivideo, ucomment, ushare, ungajoyina ne-membership yale channel. Iqala nje ku-R20 ngenyanga ukuya phezulu. Abezindaba bayakwazi ucreate story nala singekho khona. Bebefuna uFloyd aphawule ngodaba lokuresigna kaDr Mbuyiseni Ndlozi. Kodwa wayigwema leyo ndawo leyo, wathi cha, angeke akwazi ukukhuluma ngayo ngoba le conference eyomkhonto wesizwe phathi. Noma kwaziwa ukuthi uDr Mbuyiseni Ndlozi uresignile, mhlambe bebefuna ukuzwa umbono wakhe njengomuntu athi kuye umthatha njengobhuti wakhe. Futhi sizwile ngoDr Mbuyiseni Ndlozi esiphi history ukuthi ukuze ajoyine i-ANC Youth League wa-recruit uFloyd. Usho ukuthi uFloyd ufana nobhuti kuye. Futhi uyasho ukuthi uFloyd uyisenior yakhe. Angifisi ukungena lapho, kodwa okwamanje ngicela uzwe la. And therefore, it brings igroup ebaluleke ngendlela eyisimanga. ISouth Africa kuyinkinga ngoba kusukela lesikhathi sikaMadiba ayizange ifune ukuzwa ngomuntu. Sinembono yethu, siyayikhulumela. Asikade siye nje kuyamep siyocela imali sitawuba sesiwe phansi. Uma sinjalo bese singena ku-BRICS kusho ukuthi sesiyabathukuthelisa labafo engikhohlwa amagama. Abathukuthele bayafa. Baze bathola ne-information obengafanele bayithole yokuthi kanti i-BRICS Bank le yaproposwa yi-South Africa. Bayifuna-ke i-South Africa ishintshile ingahambi ngale ndlela. Ukushintsha kwe-South Africa kufuneka i-ANC iphela amandla. Kube khona abanye bazophatha noma uma iqhubeka iphethe kube yilabantu babo abazozwa bona ofanele babe phambili. Base beyikhethele eqinisweni abantu ababafunayo ukuze i-South Africa ihlukane nabo konke lokhu ekwenzayo ilalele bona. Abantu bethu bahlupheke inguna phakathi. Ilapha inkinga la ikhona. Bathi kunomongameli lapha. Le nto ayenzayo yokushona ngala eze no-BRICS use-influence omongameli base-Afrika kuyingozi.
akasuke. Abanye abantu enibezobe memeza ukuthi President Masenzani bathunyiwe banikezwe instruction ila mazwe engwakhohlwayo ukwabiza. Baqhuba instruction uma bengakwenzi lokho bazobenza ibukwayo. Ngiyazazi ke ukuthi zithini. Ngeke kodwa ngitshele. Sizokuvuma yini lokho ukuthi bese siphinde sibe izwe leyiphaphethe. Le video engikudlalela yona ngegcineni ubuza umbuzo onzima kakhulu. Umsholozi la uthi sizokuvuma yini ukuba yizwe eliyiphaphethe. Inhloso yale video yami ukuyifaka ukuthi umsholozi la uchaza isizathu esenza ukuthi akakhishwe office isikhathi sakhe singakafiki. Kwakuyini imbangela? Bokuhle ngoba ubekhuluma ngesiZulu asikho isidingo sokuthi ngiqale phansi ngichaze. Kodwa lana uveza umnyombo ukuthi into nje yamenza ukuthi agcine enuka kubantu. Wagcina sekune propaganda yayiphushwa ngaye njengoba bavela abamaphephandaba bathi cha thina sasine mandate yokubhala zonke izinto ezimbi nezingelona iqiniso ngoJacob Zuma ngoba wayethatha izwe elisa kwi-BRICS kanti kunalamazwe athe nawo uyawakhohlwa. Yiwo lamazwe lawo afuna ukuthi South Africa ihlezi ngaphansi kwawo futhi afuna ukuthi i-ANC mayibusa ibuse ngabantu abazothatha instruction kuwo lawo mazwe lawo. Kube yabona abantu abane influence. Uma ukuthi ANC yahlule kwenza lokho funeka iphume kungene elinye iqembu elizokwazi ukufezekisa leyo nhloso yabo. So la uzama ukusipha umnyombo ukuthi iZuma must fall isukaphi njengoba esichazela ukuthi labantu banikezwe instruction. Yingakho ke le video engizoyicapha namanje kaFloyd ngiyitholi interesting kakhulu kimi. Yingakho ngithe uma ngizwa lengathi angikwazi ukungayishare le information. Futhi indlela engizwa ngayo mina ngiyafisa ukuthi uma nawe usumlaleli uFloyd bese ubeka ukuphawula kwakho ngizwe ukuthi uzwa njengoba ngizwa mina noma wena uzwa ngenye indlela ehlukile na. Asicaphune uFloyd manje sizwe ukuthi yena uthini ukuze sibone ukuthi le nkulumo ade eshiwo uNxamalala ihambelana nale nkulumo eshiwo uFloyd. And by the way, if you were to go and check the many articulations which even the sponsored disruptions which some of us were associated with in the past, even the sponsored, you must go and listen to all his interventions on the land question. uFloyd usivezela ukuthi le disruption yayenzeka kuJacob Zuma mayise parliament it was sponsored. Umbuzo sela uthi by who? Ngoba manje sekuyavela ukuthi kunabantu abathize ababe sponsor ukuthi ayiphushe lento ngoba uZuma akayenzi lento ababefuna ukuthi ayenze. iZuma must fall be-necessary. Labantu laba uthe uZuma kule video engiyifaka eqaleni kune mandate labantu abanikwe yona. Ingakho lenkulumo kaFloyd yenze ngaqala manje ngabhekisisa izinto ngakhumbula amavideo amadala. Ingakho ngikufakele leya video uze uthi hamba ulalela amavideo kaZuma la akhuluma khona ngomhlaba uze ukuthi uPresident Zuma wayithini. Ilawo oqala uqonde khona ukuthi lento zaziphazamisa ngoba they were sponsored. Uma wayinikwa ithuba lento iphendula umbuzo wabantu laba bavela lapho ucabanga bathi ya uZuma wayiphethe for 9 years kodwa kazange ayikhuluma udaba lomhlaba. Bakhohlwa ukuthi iSouth Africa ibuswa ngedemocracy not dictatorship. Kukhona enye video lathi khona uZuma uyafisa ukuthi ukube nje bengaba i-dictator for 2 weeks. Kukhona izinto abekangaziphasisa manje kufanele into iye eParliament ikhulunywe debate kuvotwe ibese isinqumo siphuma lapho. Yingakho ke noma kuthiwa waye nayo inhloso ngodaba lomhlaba kodwa wayengeka kwazi ukwenza lokho ngoba iSouth Africa ibuswa ngentando yeningi ibuswa ngedemocracy. Kodwa into ebe interesting kimi yilethi those disruptions were sponsored.
isiquestion eselethi by who. uZuma uthe uyabazi labantu kodwa ngeke azabasho, wathi kodwa nje uyawakhohlwa amagama namazwi ababuya kuwo. Ushuthi kungenzeka ukuba i-EFF nayo iphusha icampaign eZuma must fall kangaka, yakukhona okuncane ekutholini. Asazi-ke kusho umuntu oyibuya khona. Asike size ukuthi uthini uDe Klerk yena. The factions that have led the ANC since 2007 have no intention of honoring the agreements that were included in the 1993 and 1996 constitutions. Instead, they believe that they are still involved in a continuing revolutionary struggle to achieve, and I quote, a fundamental change in the structures, systems, institutions, and patterns of ownership, management, and control of the economy. In July 2018, Ace Magashule emphatically rejected, and again I quote, the false view that our democratic breakthrough was in itself the end of the struggle for the liberation of our country. uDe Klerk la uthi i-fraction oshuthi ingxenye yabantu abaku-ANC abasebuholini be-ANC kusuka ngo-2007 abasafuni uku-honora izivumelwano ezenziwa ngo-1993 nango-1996. Kazi zazithini izivumelwano ze-ANC abazenza nohulumeni wobandlululo njengoba manje sebekhuluma indaba ye-economy nayo yonke lento ekhulunywayo. Ngakho-ke le ngxenye u-Ace Magashule siyazi ukuthi u-Ace Magashule babehamba noJacob Zuma nabanye kanjalo, yibo labo kuthiwa abasafuni manje ukugcina izethembiso ezenziwa i-ANC ngo-93 nango-96. Kuneyivumelwano ezahlalwa phansi sebejikile. uDe Klerk la uzuyamquota u-Ace Magashule. Ngiyacabanga ukuthi ngale video kaDe Klerk ngoba ngenaye ephelele, I think about 40 minutes video yakhona if I'm not mistaken. Funa ngenza ivideo ephelele izichazele izinto ey'sho uDe Klerk naye simdedela akhulume. Kodwa kuneyivumelwano le genge le eyafika yazephula. Uyabona mawulalela la uyabona ukuthi kwakufanele futhi isimo sasiphoqa ukuthi akakhishwe lo Zuma. Emveni kokukhishwa kwakhe bese bedestroya bonke labantu laba abasekho bonke. u-Ace Magashule akekho manje, sekusele laba abazogcina izivumelwano, laba abasebebonile ukuthi laba sebeyaphuma ezivumelwaneni abekho manje ku-ANC, abekho. Ilokhu nje bengithi angikwethule. Ngiyacela ukuze ukuphawula kwakho wena ubona kanjani. Mhlambe yimi engezwanga kahle wena uzwa ngenye indlela. Awungichazele ukuthi wena ngokuzwa kwakho uzwa kanjani. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga kakhulu.